Leli qiniso uthi uNkulunkulu abantu bami bayafa ngokuswela ulwazi. Manje nami angifuni ufele ezonweni zakho. Uma kuyakhethwa, haleluya. Uma ufuna ukukhetha ukuya esihogweni ngokwakho lokho, kodwa na ufuna ukuya kuNkulunkulu lalela izwi. Inkosi yami inkosi. Amen. Ekuseni nginaloku noma uNkulunkulu ubeka indaba yethemba enhlizweni yami. Amen bathandekayo. Amen. Ngicela sifunde incwadi kaJobe 27 uverse 8 no 9. Omunye asilinde kuZaga 2 uverse 5 and 6 no 7. Inkosi yami ibusise. Job 27 verse 8 and 9. Omunye asifundele iZaga 2 verse 5 to 7. Inkosi yami ibusise. Liyini ithemba longenaNkulunkulu nxa enqunywa lapho uNkulunkulu esusa umphefumulo wakhe na? uNkulunkulu uyakuzwa ukukhala kwakhe lapho ehlelwa lusizi na? Yabo. Zaga 2 verse 5 to 7. Khona uyakuqonda ukumesaba uJehova. Ah, uxolo, uxolo, uZaga 3, sorry. 5. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Ungenciki kokwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke. Uyakuqondisa imikhondo yakho. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. Mesabe uJehova udede ebubini. Angenakho Kwanele. Hallelujah. Iphuma ngo-9. Haleluya. Amen. Yafika uhash ngokora 2 ungayibheki. Haleluya. Isikhathi esinikwe kona ngo-9. Haleluya. Bazalwane lolu hambo lomuntu wonke. Yila kuphelela khona impilo. Kodwa kudiphenda ukuthi uyiphile njani. Ngoba siphile ezikhathini zedemocracy la umuntu ekhetha ukwenza ngendlela ahalela ngayo. Kodwa isiphetho somuntu wonke yilesi. Ithi ke Nkosi ngelinye ilanga ngikulwile ukulokuhle qedile ibanga lami ngigcinile ukholo. Haleluya. Ngamanye amagama liyaphela ibanga lakho. Uyazalwa ukhule wenze okwenzayo kodwa uzophelela la ngoba kumiselwe ukuthi abantu bafe kanye bese kuba ukwahlulela. Akunamsebenzi ukuthi bowumthanda noma ungamthandi uNkulunkulu kodwa kuzofika leli thuba. Haleluya. Amen. Amen makholwa. Babusisiwe bayothi nabafika kuleli thuba bafele enkosini. Haleluya. Bangeke bafele next door, bangeke bafele kwaSathane, kodwa bafele enkosini. Yibo kuyohlatshelelwa ngabo ukuthi siyofika nabo sibabone siphinde sihlangane nabo. Kodwa uma ungakholwa wafika kuleli thuba, it's lose lose. Hambile, ngeke siphinde sibonane. Hallelujah. Amen bathandekayo. Amen. Amen makholwa. Amen. Liyini ithemba lomuntu? Haleluya. Amen. OngenaNkulunkulu uma umphefumulo wakhe unqunywa na? Ngoba siyafika isikhathi sokunqunywa komphefumulo. Ziyaphela insuku zomuntu, ziphela hamba. Haleluya. Amen. Amen makholwa. Amen. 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 Ziphele ngenomsebenzi noNkulunkulu. Athi who is God ukuthi ngingamkhonza na? Ziyaphela. Ene naziphela, it all depends ukuthi uyaphi. Indlela ayishintshi ngokufa kwakho. Haleluya. Amen. Kodwa uyayiphila lento usaphila. Haleluya. Amen. Sinamathemba amaningi. Uma ngikhuluma ngethemba, ngikhuluma ngesikhathi esilikhuni. Ithemba livuka la izinto zilikhuni, la impilo ilikhuni. Uma kusemnandi ithemba lisemlonyeni, kodwa uma isimo silikhuni ithemba lisekwenzeni. Amkangizwa. Uma kumnandi sikhuluma lula ukuthi ngiyamethemba, ngiyamethemba. Ake kufike inkathazo, ake kufike ukuhlupheka, bayamhlubuka uNkulunkulu. Akhona amakholwa agcina afele endumbeni ngoba kukhulu. Hallelujah. Amen makholwa. Amen. Kumnandi sisaphethe amabhayibheli, sisabopha amathayi, kodwa siyafika lesikhathi. Haleluya. Amen. Bathi mran 2 akho yokuhlola ukuthi kwenze njani. Umntwana akakwazi ukukhamba nje kuthule kuthi du. Vuka ithemba lomuntu. Amen makholwa. Amen. Kodwa ubusisiwe othemba lakhe linguJehova. Haleluya. Amen. Noma umphefumulo wakhe unqunywa ubuyele ekhaya. I'm going home. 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 To die no more. Bazophumela obala uma kufika le nkonzo athi welcome, athi ngekhaya. Bekungumfokazi kuleli lizwe kodwa sengibuyele ekhaya. Haleluya. Amen. Bakhona abayokakarela imbhede uma umphefumulo uphuma, bathi indlela ngiyiboni. Noma ungakhanyisa amakhandlela, indlela ayivulwa ikhandlela. Indlela ivulwa ukwamukela uJesu. Amen. Uthi uJesu ekhuluma noNikodima, unless a man is born again, angeke awubone umbuso wezulu. Haleluya. Amen. Amen makholwa. Amen. Amen makholwa sevedwanga. Haleluya. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Liyini ithemba lakho mntakababa entambama namhlanje? Uyazi sinamathemba amaningi. Kungenzeka unethemba esikhwameni sakho manje. Unendlelo yakho la esikhwameni. Amen. Amen. Noma ngaphela uamen. Amen. Amen. Kunabantu abanamathemba ahlala ezikhwameni. Uma kakhumula ibhruku yasala esikhwameni noma ngasedrobheni ubuya gijima. Angikaliboni ibhruku lami. Amen. Themba lakhe. Yeah. Amen makholwa. Amen. Bakhona baphethe amathemba asedinini. Babophe edinini. Bagaqile. Haleluya. Amen. Ene kwathiwa ungayikhumuli lento ingcolile lento ayisagezwa. Haleluya. Amen. Themba lomuntu. Haleluya. Amen. Amen. Bawayariwe. Haleluya. Yeah. Bashubhele. Haleluya. Amen. Kodwa nakufika uJesu kuwa izinto umuntu ashiye konke. Haleluya. Yes. Lahle nesokana. Yalahla isokana. Haleluya. Amen. Angithi wazalwa wedwa. Ake nginitshele man. Alikho ikholo elijolayo never. Angikangizwa. Alikho ikholo elenzani? Elijolayo. Nje wena ojolayo ungazitsheli ukuthi uyakholwa uyeva. You are lost. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ukujola kwangathi seyimpilo. Nayitshelwa ngubani ukuthi impilo. Angithi wafika wedwa. Uyahamba uwedwa. Zange uhlangane noJoseph, zange uvele noJoseph. Hallelujah. Amen. Amen nakho. Amen. Liyini ithemba lakho njengoba ula uzongcwaba lengane liyini lakho ithemba ngoba nowakho umphefumulo uzonqunywa lelakho isikhathi sizophela kodwa ithemba lakho liyini la uyabona ngiyayithanda le ndaba ngoba ikhulunywa umuntu owavelelwa izinto uJobe. Haleluya. Amen. Amen makholwa. Amen. uJobe waphila kamnandi, waba nephathi emnandi, wahamba kamnandi, kodwa uSathana wamcela kuNkulunkulu. Uthi ngiyakubona, uyabona basuka abantwana bakaNkulunkulu baya kuNkulunkulu naye uSathana nangu. Haleluya. Uthi uNkulunkulu ngiyakubona Jowana Sathane ukuthi uyinakile inceku yami uJobe. Haleluya. Amen. Akekho ofana naye. Haleluya. Amen. Azi ukuthi kungakhulunywa njalo ngawe emhlabeni la noma ezulwini. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Abantu bangakufakazela, akufakazelwe izulu. Haleluya. Amen. Uthi uSathane uJobe uhleli kamnandi ngoba umbiyeli. Haleluya. Amen. Wamcela kuNkulunkulu. uNkulunkulu wathamba kuye lethi ungathinti impilo yakhe. Haleluya. Amen. Waqala ngemfuyo yakhe, kwahamba imfuyo yakhe, kwahamba kwafika ebantwaneni bahamba. Haleluya. Amen. Amen makholwa. Amen. Bafa abantu abakhe baphela. Kwasuka lapho kwafika kuye enyameni. Washaywa ngamathumbu umzimba wonke. Kodwa uma befika abangani bakhe uthi ngeke nganivumela ningiphuca ukuphelela kwami. Angisoli nolodwa usuku lokuzalwa kwami. Haleluya. Amen. Amen makholwa. Amen. Haleluya. Amen. Qalekise umuntu othemba lakhe likubantu. Nithembele enyangeni nakubaprofiti. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Qalekisiwe. Yazi umuntu ahambe nesiqalekiso sokuthi nedu ukhonza inyanga. Amen. Amen. Nomprofiti uqalekisiwe. Kodwa ubusiso umuntu othemba lakhe linguJehova. Uma kufika lesi sikhathi impilo yakho iyazinza. Impilo yakho ihlala kahle. Inkosi yami inibusise. Amen. Haleluya. Amen. Ngelinye ilanga kwakunje kubo Lazaro. Haleluya. Amen. Amen makholo. Ehambile uLazaro inkosi yami ngibusise. Siyambonga uNkulunkulu. Kodwa kwafika ithemba lakhe elinguJesu esengcwatshiwe ne-4 days esethuneni. Wafika uJesu wamemeza kwaba kanye wavuka. Haleluya. Ngoba bekanethemba eliphilisayo. Amen makholo. Oh amen. Liyini ithemba lakho? Yabona manje singakhala sikhalele lo mntana lo oshonela lakho liyini ngoba nawe uzohamba abanye sebatsheliwe batshele ngodokotela ukuthi vele uyakhamba haleluya amen amen makholwa kunokuthi afune Jesu ufuna amakhathakhatha kunokuthi afune Jesu ufuna izinyanga ezinkulu kodwa uzohamba zikhona uzohamba zikubhekile bethunyisa abantu benza konke uzohamba ngoba isikhathi sakho siyobe sifikile akekho namandla ngaphezu kosuku lokufa ene nakufikile angeke wakususa ngeke wakustopa uma besinamandla bekungathi nakufika ngibheka isitha sami ukuthi ngibani ngikudlulisele khona kodwa nginawo lawo mandla uzohamba manje umbuzo wothi lanti ithende limile ngibani olandelayo phakathi kwethu la amen bogogo amen bogogo amen bomkhulu yeah amen liyini ithemba lakho mntaka baba yini othembele kiyo haleluya ake ngimtshele na indaba eningayazi kunembuso emibili wakaNkulunkulu nokaSathane haleluya Amen. na uye enyangeni awuyi kuNkulunkulu yeva anikangizwa na uye enyangeni awukayi kuNkulunkulu uye kuSathane ena ngeke uthi na uye kuSathane ucabanga ukuthi uzawufela enkosini ngeke akwenzeki line lakhe ithemba ekuseni sisazophuma siyongcwaba lo mntwana elakho liyini ithemba ithemba lami ithemba lami Onyuka nalo nginge kodwa bengenasikhathi noNkulunkulu haleluya Amen. bengenamsebenzi noNkulunkulu yayitamasa yenza konke nakuyisikhathi samanje yayitshintsha amakari ngendlela ethanda ngayo yayibamba amalotho ngendlela ehalela ngayo yayithola amathenda ngendlela ebehalela ngayo haleluya kodwa beyinganayo uJesu amen makho haleluya ngoba kufa abahlakaniphile kufa icebi kufe neyihlupheki lafika usuku lolufa lalelo inkosi yami ngibusise kuleso sikhathi kwakunenye indoda uLazaro igama layo haleluya namhla ngathi lengalabo Lazaro haleluya le ndoda yayi yayingenalutho iphuyile igcwele izilonda umzimba yonke yayilahlwe nga yayingakabekwa yayilahlwe ngasegeyidini lesicingo ene yayifisa ukudla imvuthuluka ewe etafuleni yale ndoda kodwa bekungeke ukuthi athole yona haleluya ayizange ikuthole inkosi yami inibusise haleluya lithi ibhayibheli izinja beziza zifika zimkhothe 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 bese ziyahamba haleluya abantu ngabona bese bavala amakhala bethi uyanuka haleluya kodwa manesa le ndoda kwaba izinja haleluya amen makho oh amen kodwa yayina something special yayinojesu Yes. amen makho Amen. haleluya sahamba iy'nsuku lithi ibhayibheli yalala le ndoda ha uma ilala izulu lathinteka ngendoda eyilonda haleluya kwehla ingelosi zalolanda umphefumulo wakhe zafika zawuthwala zaya nawo ezulwini inkosi yami inibusise kwangathi ngiyabona engena engena kune-gun of honor ehamba ku-red carpet yezulu kuthiwa nceko enhle nethembekile thembekile ey'ntweni ey'ncane ngena ekuthokozeni kwenkosi yabo haleluya wangena wabekwa esifubeni sika-abrahama haleluya amen makona haleluya Amen. safa isicebi senje Yes. Izulu zange linyakaze. Ngoba izwi laNkulunkulu uthi uNkulunkulu akathokozi ngokufa komubi. Yeah. Haleluya. Amen. Yelela ngakuyofa wena izulu liyothula lithi du siyokwembela nje. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Siyokwenzani? Siyokwembela. Ukuthi une uzabe ungcwatshwa ngama ngamahesha akanokusha kusho next. Ukuthi yobungene ku casket akusho next. Kodwa kuyobe kungene isoni. Haleluya. Amen. Liyini ithemba lakho? Yes. Themba lika likaLazaru wayethi izinja nazimkhotha ebulawa indlala athi umhlengi wami uyaphila. Yes. Wayenethemba kuthi my life is not lost noma impilo inje ngiyokuhlangana nempilo phambili. Yes. Haleluya. Amen. Ngoba abantu mayefa kuneyindawo ezimbili la yakhona. Haleluya. Amen. The moment kuhlukana inyama nomoya nomphefumulo uya uya, uya la usebenzele khona. Haleluya. Yes. Yabona le nyama le iyadelela ngoba inendawo. Yeah. Amen. That's why idakwa kangaka. Haleluya. Kunjalo. Amen bosesi abadakwayo. Haleluya. Umhlaba wonakele. Thina nasikhula sakhula nabanye siphila nabanye siyofa nabanye. Intombi yayingadakwa namakhehla bekadakwa ebusuku ekuseni avuka soba namhla ngoba u-one uthwele intombazane iphethe ihansi ebusuku. Amen baba Hansa. Haleluya. Lo mcimbi uyadelela, umele ubanje, umele udube. Ngokwakho ngeke udube. Uthi izwi lenkosi weza kokwakha abakha abamamukelanga kodwa bonke ababamukela wabaphamandla ukuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Uyawukhona ukuwukhontrola lo mzimba. Haleluya. Uma uJesu efika uba ne-app lo ube yi-one. Haleluya. Kodwa ngale hesha izange uzolamlela wona. Amen makholwa. Oh, amen. Amen. Uma uJesu efika entombini, intombi ithola uJesu ihlala nentombi. Amen. Amen. Igedeka ku-double bed kungabanjwa njengohlanya. Haleluya. Bese ihlanya libanjwe lukokoshelo. Haleluya. Haleluya. Amen. Kodwa ihlala igedeke iyodwa ngoba kufike kuJesu. Ngoba lithi sikaNkulunkulu uba umuntu ekuKristu uba yisidalwa esisha. Okwaqala kuyadlula beka kuvele okusha. Kanti ukholwa njani wena usedla izono? Amen. Amen. Haleluya. Amen. Angilazi ikholo elidakwayo. Angilazi ikholo elebayo. Haleluya. Amen. Amen bomathenda. Yeah. Amen bomathenda. Amen. Ngoba litholakala mahala kulahla umlenze. Haleluya. Kuyadizwa ukuze uthole ithenda. Liyini elakhe ithemba uma umphefumulo wakho unqunywa? Sizophuma. Ungajahela ukuphuma. Akobheka impilo yakho. Yes. Na ungafa manje. Senze exchange sikhiphe lo mntwana lapha. Sifaka wena liyini elakhe ithemba? Angiso nesebengeza Lesa enkosini ngegama likaJesu ngathola ukukhululwa wami wangithethelela wangishiya Themba kuJehova ngendlela ekuqondeni kwabo, bakholwa imicabango yabo, and imicabango yabo iyize. Haleluya. Amen. Bencike ekuhlakanipheni kwakho. Lithi sikaNkulunkulu, ekuhlakanipheni kaNkulunkulu asikhonanga uma-understand. Haleluya. Amen. Amen makholwa. Amen. Inamhlanje abantu abanomsebenzi noNkulunkulu bafuna ukukholwa ngendlela abahalela ngayo. Yes. Lo munye nomunye uzenzela umandlwandlwani wakhe, kodwa limi linjalo. Uthi ngiyinkosi uNkulunkulu wakho, akekho omunye onjengami. Haleluya. Sizokhuleka. Liyini elakhe ithemba? Amen. Amen. Ngashumayela kwelinye ithende. Nasiphuma lapho kwasaline if phansi. Ngoba abantu banamathemba ahlukile. Yes. Abantu beyi-stress. Hallelujah. Amen. Ne-stress. Hallelujah. Uma umuntu efika kuJesu siyaphela i-stress. Yazi kube nentombazane ihlushwe ihlupheke ngomfana, ibe ne-stress ngomfana. Uzihluphelani kangaka? Hallelujah. Amen. Phila impilo yakho. Enjoy your life and forget yonke lento. Ukhona uJesu uzakuphuma umshado ngelinye ilanga. Inkosi yami imbusise. Amen. Manje ngoba senibone yesha. Hallelujah. Sizokhuleka. Kodwa ekuseni bengeke ngilivalele lithuba. Nanti ithemba elinguJesu. Ongasiza impilo yakho. Hallelujah. Ungenciki kokwakho ukuqonda. Hallelujah. Amen. South Africa ke ikhohlisa abantu. Ithi kholwa ngendlela ohalela ngayo. Kholwa mntaka baba ngendlela ohalela ngayo. Kodwa uZuma akanazulu. Hallelujah. Umbheka akanazulu. Hallelujah. uRamaphosa akanazulu. Uma kufika kule nkonzo le bayobe bengekho. Uyongena wedwa. Hallelujah. Amen. Nabo kubahlalele ukungena kule nkonzo. Haleluya, besingasho ukuthi umkhulu Mandela uzawuhamba, kodwa uhambile. Noma singathi senzani, wenzeni, uhambile, uyenzile ibanga lakhe, uliqedile. Kuyanaka ukuthi uyiphile njani le mpilo, nawe akunakekela impilo yakho. Amen. Amen. Siyahlabelela. Siyaphakama. Uma ekhona ongathi inkosi, nayo impilo yakho. Sizombonezela sikhuleka naye. Unganciki kokwakho ukuqonda. And ungazikhohlisi, ngiyamsaba umuntu oyikhohlisayo. Umuntu oyikhohlisayo udla isona athi nami ngiyikhona. Uyezwe uyayikhohlisa. Izofika le nkonzo ngeke waphuma.